Isiwasho SeMali, Isiwasho SeMali, Isiwasho SeMali. Isiwasho SeMali Mkhulu sisebenzani? Sisiza abantu abanjani? Sikwenzela ini? Inyanga Yompedi Mkhulu siyezwa ngapha nangapha ukuba bazwa Isiwasho SeMali, Isiwasho SeMali. Khona abantu abane imoto ezu3 ngenxa Isiwasho SeMali. Khona abantu abathi banyusela imiholo ngenxa Isiwasho SeMali. Khona abantu abathi imali zabo zakarafu ziphumile ngenxa Isiwasho SeMali. Khona abantu abathi bona indoda imnika imali ngapha nangapha ngenxa Isiwasho SeMali. Khona abantu athola imisebenzi ngapha nangapha ngenxa Isiwasho SeMali. Kanti sisebenza nesisiza abantu abanjani? Thina sikhona singasizi. Nathi siyasifuna. Ngizwe kahle mntaka baba. Isiwasho SeMali isiwasho sabantu abathi mina imali zami zivalelekile. Isiwasho SeMali isiwasho sabantu abathi mina solo ngaphuma emsebenzini ngifuna imali zami ziphume. There's been 20 years ayikaphuma imali yami. Isiwasho SeMali isiwasho sofich abantu uthi mina ngifuna ukuthi kwibusiness yami njengoba ngithengisa njengoba ngenza ukuthi nokuthi ngifuna ukuthi kungene imali. Isiwasho SeMali esabantu of which mina ngithi Mkhulu ngumuntu omashonisa ngifuna abantu ukuthi imali ambayilethe. Isiwasho SeMali. Isiwasho SeMali esokuthi umuntu wakho uyathengisa unetavern but imali ayingeni kahle tavern yakho ugeza ngesiwasho SeMali ufutha ngesiwasho SeMali. Isiwasho SeMali silumbe nemithi yangaphandle kuphela. Isiwasho SeMali sivula into zabantu. Isiwasho SeMali price yakhona ayehli futhi anyuki ihlezi izinze endaweni eyi1. Unemali yakaraf solokwa walimali imali yakaraf yakaphuma. Izwa mntanami angifune nehalf imali yakho yakaraf. Angifune ngisho nekota yayo. Wena ngifuna nje uthola isiwasho SeMali. Uma imali yakho isingenile eyakho nomndeni wakho. Angidingi eyakho nomndeni wakho. Uma imali zakho ezivalelekile solokwa wasebenza azikaphumi namanje ufuna siphume. Uma iphuma i3 million yakho, uma iphuma 1.5 million yakho, uthi akayifuni eyakho. Eyakho leyo mali leyo. Wena ngifuna nje uthole ini isiwasho SeMali. Sikwazi ukuthi senze into zakho zikhululeke, zidedeleke ezandleni zobumnyama. Kunemali zakho evalelekile of which awuyazi ukuthi yini inkinga. Umuntu nengqondo wena ngiyakubona manje unalikelo sekhulu unali future wena une vision ngempilo yakho but inkinga ukuthi uluze ifocus enqabathakathi. You don't know ukuthi manje uzobona wenze njani. You don't know ukuthi manje uzobona uye kuphi. You don't know ukuthi njengamanje uzobona wenze njani. Usuluze ivision yakho. Awusazi ukuthi manje uphuphani. Awusenambono ngempilo yakho. Udinga isiwasho SeMali. Isiwasho SeMali sibiza nje imali engange 1000 rand. Uma usi order it's 1.1. Siyakuthumela sona la wena ukhona. Isiwasho SeMali sokwenzela imanga. You will never believe. Sokwenzela imanga. Uma umuntu ugogo umama unengane uzele. Uzela ama nurse, uzela ama doctor, uzele ama politician, uzele ama engineer, uzele abantu ngokuhlahluka kwabo. But akekho umuntu ozizwa ukunikeza imali. Akekho umuntu okubona ukuthi umzali wabo. Isiwasho SeMali umugeza ngaso, ufutha ngaso. Ingane zakho ziyakwazi ukuthi ziqabange njengomama wazo. Isiwasho SeMali siyakwenzela izinto. Isiwasho SeMali uma usifuna uyasorder noma uyafika e131 Marshall Street Johannesburg CBD uzosilanda ngokwakho usithole. Lesiwasho sigila imanga umgilo ezimanga lo. Ungene indoda endala engabonga amehlo. Uhodo bomkhulu. Uma lesiwasho sifuna abantu abaningi basazi. Abantu abaningi basazi. Unomuntu ofuthiselo yakukoloda impilo yakho ngufuna imali yakho thola isiwasho SeMali. Decree and declare ukuthi nasiwasho SeMali ubani bani uzonginika imali yami. Kumnyama kubovu. Thola isiwasho SeMali. Sihleli la silinde wena. Siyenziwe si ready. Akusuthi mufika siyamixwa mntaka baba. Si ready silinde wena. Nangaphakathi la kunemali eqotshiwe ilinde wena. Izovusa amandla akho omnotho ngaphakathi kwena. Umuntu of which unama business ideas amakhulu. But awusazi ukuthi kwenzakala ini ngawo. Udinga isiwasho SeMali. Funa njengamanje amanamba avela ku screen. Uorder isiwasho sakho. Sibiza nje imali engange 1000 rand. Uma usiuser isiwasho sakho uyasithatha, thola ispoon, thola impepho. Thola impepho, thola ngaphakathi. Uthole ihani. Mamele ngwaneso. Ngiyakutshela ukuthi wenza njani. Thatha impepho
umise neswasho sakho, ispoon, 1 spoon, thatha impepho ufaka ngaphakathi, thatha ihani engaka, honey, original honey, bese ufsteam, usicela ustima lamanzi lawa ageza ngawo. Imali ziyeza kuwena. Imali sivulekile. 2023 unyaka wakho uyimoto nemizi. Unyaka wakho ongakalotshola uthi ulotshole. Unyaka wakho ofuna ukuloba uthi ulobole. Unyaka wakho ongakashada uthi ushade. Unyaka wakho uthi onama flat. Unyaka wakho uthi onimoto, onama business amakhulu. Siyabonga, makhosi.